Uma ngithi ubuKristu inkolo kaSathane, ngikhulunyiswa ukuthi uma ngivula wonke amavesi eBhayibheli ukusuka kuGenesis ukuya kuRevelation, angiwatholi amaKristu ngesikhathi sabaprofeti. Ningizwe kahle, angiwatholi amaKristu ngesikhathi sabo bonke abaprofeti, ngisho uYeshua uqobo lwakhe angiwatholi amaKristu, ngisho uYeshua uqobo lwakhe angimtholi ethi abalandeli bakhe bangamaKristu. Engikutholayo ngoYeshua lo asebembiza ngoJesu namhlanje, ngithola ukuthi kubafundi bakhe ababeyinqwaba bengazi ukuthi bayingaki, wakhetha abapostoli abayi12, wabetha ngabapostoli abayi12, hayi amaKristu. Akukho lapho uJesu noma uYeshua ake akhuluma khona ukuthi bonke abalandeli bami kumele ukuthi babizwe ngamaKristu. Akukho lapho. Yingakho ngithi ubuKristu inkolo kaSathane, inkolo yobulima, ngoba inkolo elethwe kithi amaRoma Katolika, ezodlala ngathi ngoba enomona wokuthi afuna ahlangene namabhunu namalokuzana nama-Italians, ama-Romans, ehlangene nama-Latin Americans, ehlangene nama-Greek, ukuthi eze la e-Afrika azosithathela konke okungokwethu kube okwabo. Base-ke besebenzisa-ke le nkolo leyo yobuKristu. Uma ufunda incwadi yeZenzo 11 ivesi 26, ithi kwaqala e-Antiyokha ukuthi abafundi babizwe ngamaKristu. Uyayibona? Akasekho uYeshua, uhambe kudala. Nakhona bababiza ngamaKristu nje ngoba bebagcona, ngoba bebadelela, hayi ukuthi igama lelo elisinqongo ukuthi benza into enhle. According to laba ababebiza laba ngamaKristu, babebadelela bethi laba bayizikhonzi balandela uKristu laba. Asithini bangamaKristu ngoba abafuni ukulalela, baphume kule nkolo abafundise yona yobunye bukaNkulunkulu, benze lokhu thina maRoma esithi abakwenza. Asibetheni ke sithi bangamaKristu. Yayibona? Mawufunda yona futhi incwadi yeZenzo 12 ikubonisa ukuthi uHerodi, ngoba vele wayengamfuni uYeshua, waqala manje wabulala abafundi bakhe laba babekhuluma ngobunye bukaNkulunkulu. Yingakho-ke ngithi bafowethu, nina eningamaKristu ningamane ningizonde, ningamane ningithuke, kodwa nizongithuka iqiniso nilazi. Inkolo yobuKristu, inkolo yobulima, inkolo kaSathane, ngoba asinalutho nje eAfrika noma eSouth Africa, asinalutho thina ama-Afrika. Sidlelwe umhlaba, sadlelwa umcebo wethu, kwarechwa ogogo, kwarechwa oma, kwathunjwa obaba, kwathunjwa abafowethu baba ama-slaves, baphendulwa i-slave emazweni amaningi angaphandle ahlukene ngenxa yale nkolo yobuKristu, ngenxa yaleli Bhayibheli abalethile kithi, mabeqeda base beletha inkolo yobuKristu eceleni engekho eBhayibhelini. Ngiyaphinda futhi, uKristu akazange afundise ubuKristu. uMoses akekho umprofeti kaNkulunkulu owafundisa ngenkolo yobuKristu, ngisho noyedwa akekho. Wena-ke ongumKristu, kwenze wazi ukuthi ngingumKristu nje mina, ngiya esihogweni ngoba ngilandela into elethwe kimi amaRoma, into engazange ibe khona. uJesu akazange abe khona emhlabeni, into nje amaRoma ayikhandile aseyayiletha. uJehova into engazange ibe khona emhlabeni. Igama likaNkulunkulu ngesiHebheru uYahweh, igama likaJesu ngesiHebheru uYeshua. Hey, ngiyacabanga ngichaze kahle. Ngiyabonga.